noma yangiphatha kabi kodwa ke phela ayikho into engangizoyenza ngoba kwase kuvele nje sengihlalile nabo. Kodwa ke ngangilongizama ke phela ukuthi ngixhumaneke nawe uma kuze ngimazi. Ngagcina ngingamazanga ke ngafika iseshonile ngasekho nasemhlabeni. UNkanyiso-ke umuntu obonakalayo ukuthi uyadinga ukuthi axhumane nemvelaphi yakhe. Umqondo wakhe wambona ukuthi umuntu onako ukuhlukumezeka noma engakuvezi ukuhlukumezeka. Esikoleni uzokaphume nje kufundwa aphume ashiye phansi yonke leyo nto ukuthi kuzomsiza ngani ukufunda yena. Okusho ukuthi kukhona lento abona ukuthi iyashoda kuyena engafani nezinye ingane. Sabafuna abantu bakubokazi buyile asangabathola. Kuthe ngonyaka o2023 ingane kaNkanyiso ehlala nami mina njengo anti kaNkanyiso yavakashela kubokama wayo. Kanti kubokama wayo sasike seza ukuthi kukhona abantu bakaNkomo. Sathi uboka ubuze sabafonele ekhaya ukuthi anoke niswele ukuthi abekho nabantu bakaNkomo abazi uzibuyile. Luckily base bangixhumanisa nogogo okuyena okesayidini lazibuyile. Kuthe mahlangana ke nogogo sathola usisi wakhe. Mase sifika usisi wakhe benogogo basitshela isitori sokuthi kunomunye ubaba owayehlala noZibuyile eMalvani. Lo baba uNdlovu naye wazi ukuthi uNkanyiso owakhe. Kade banana noXolani noNonhlanhla abantwana bama engangingabazi mina. Shuthi ke mase sengibatholile bathi kukhona ubaba uNdlovu wazi ukuthi mina ngiyingane yakhe. Ubaba yazi mina igama uAmos waNdlovu esibongo. Katsheni. Yebo. Okay, uhlobene kanjani? Umama walensizwa. Yes. Ubekade umuntu engade ngifuna ukuthi abe umngane. Yebo. Okay. Yeah. Ube ingoduso yakho. Ingoduso yayo. Right. Ngicela ungitshele nje umlando wenu. Ukuhlala kwesisu wawusumlobolile, umndeni wakhe awuyazi thini ihistory. Kusho ukuthi khona isikhathi la ngengakade ukubhedelwa amatohweba. Eshiya. So uma wakhe. Uma wakhe wayengikhonze kakhulu. Wathi Mkhwenyana, ngangihlala eMlazi kade. Yeah. Wathi Mkhwenyana, kubana ngiyabona nithanda ukuxabana njalo. Ngicela senze kanje. Ngicela akade ukuza ngapha. Ndodakazi wami. Yebo. Ngaba manqeka kodwa ke ngabona isimo. So ngathi mina hayi angivume. Njengenye imini ngihamba ngaya khona ePotchefstroom naseMalvani. Fika futhi sekuhlwile. Yebo. Kanti ngase nginokusola. Okay. Ukuthi khona ungambi kahle. Kuphi? Mayelana nalensizwa kaDlamini. Oh. YaseBhunga. Wena uyayazi insizwa kaDlamini? Yayazi lensizwa kaDlamini. Okay. uDlamini ngaqala ngokuzwa ukuthi ngathi unabo ubudlelwane nalo muntu engangifuna abe unkosikazi wami, abumakoti wami. Bena ngizwe kunomsindo ngaphandle kanti uyena lo lensizwa kaDlamini isusana nabelungu bala ekhaya. Ukuthi wena ungena kanjani la ubani, yabo? Ayike kube khona ukuhelezisana kusho ukuthi lo muntu ahambe. Ngiqinisele futhi hayi ngilahla. Kodwa ngizwe ukuthi inhliziyo yami ayikhathazekile, yabo? Abese ngitshela ukuthi hayi sekhona. Awu ngithi mina sewukhulelwa athena. Uyithini into mayekuthatha ukhulelwa owakho noma kufika lo yaDlamini? Yakona khona ukuthi ngicabanga ukuthi ngoba lo muntu phela ngemdala, yabo. Ngicabanga ukuthi ngeke umuntu alandele umuntu kanje kazi ngalesa sikhathi. So ngeke bona inhliziyo yami nje ibe naloko ukuthi kodwa ngangazi, yabo. Kungenzeka ube yami noma mhlamba kusiyona yamangazi. Hayi nangempela hayi kufika isikhathi usuku lokuthi ngeze ukuthi hayi uNkanyiso kusefikile. Waqanjwa uba? Ngicabanga ukuthi waqanjwa yena uma wakhe. Okay. Hayi. Ngoba alizange liphume ngakumina igama. Okay. Ngafika nje sekuthiwa uNkanyiso. Okay. Yabo. Okay. Okay, ibone ingane right. Ngibese ngitholakala hayi bathi ingane uzibuyile uphucwe umuntu ePine Town. Umuntu wakabani lawo?
yilo muntu wakadlamini wapithatha lingane ngoba uthi eyakhe futhi yena akanayo ingane yomfana ngale. Kwangithusa lokho kunabo abafana abanye nabo wabathola ngaphandle abadala nginkanyisa. We-anti wakidnapwa ngempela wamphuca. Sithini isitori lapha? Akaphucwanga. Akaphucwanga. Ubhuti wethu ufana ubaba Nkanyisa. Behlala naye eKK nobaba wethu. Uhlala emfamily eningi behlala eKK. All right.